Ngibingelele umndeni wakaMnguni. Ngibingelele umfundisi uBaba Mnguni. I-celebrity yami edume kakhulu naphesheya kweyilwane. Ngibingelele nje bonke abantu kuyekuthiwe mengizwa bethi all protocol observed. Angazi ngiyaqala ukuba nje inkukhu eqinye umlomo. Yazi ngamane ngaphenduka ulamthuthu. Kade ngihlale ngizazi ukuthi ngikhona. Hayi ningivala umlomo angazi kufanele ngiqalephi angazi kufanele ngithini. Ngisele imlomo eyizinkulungwane. Ukwazana kwami no Dr Mnguni wayesa uDoctor engakabi uprofessor. Njobe saba uDoctor Professor nje. Kwasuswa indaba ye lockdown. Makwenzeka ilockdown yathi miqala. Niyakhumbula nonke isaqala ukuthi sonke sasitshela ukuthi hayi isifo sase China. Futhi ke siyazi into zase China ilast sasithi nangeke ilast. Sonke phela sike siyithenga ibuko zase China ngeke ngayithenga nje ibhande leGucci lase China. Ngathi ngifika la ngiyakhona sengigqokela uJuice uqathakile. So ne COVID imifika sayitshela ukuthi ayisuka into yase China izophela manje. Hayi yaqhubeka kwaba ukuthi hayi isikhona nako England nako America sajabula sathi awu finally into ezobulala belungu. Kanti izogcina ifikile nala kwelakithi. Kwaphela manje ukuthi sibala ngeinamba sesisha abantu esibaziyo. Sesikhomba imize siyaziyo. Mina ekwathi mifika ngabaleka ngayela phesheya. Ngoba ngiyazazi ibhedlela zala. Uthi uphethwe yizinyo ubuye usunzo mosquito usunemalaria. So ngavaleleka kodwa ngavaleleka ngephutha phesheya kodwa ngase ngithi angisabuyi. Shuthi mangivalelekile ke kuyeke ngokuya kube ukuthi kuyavala nalana izinto ziyashintsha bese kwaba khona indaba engathi mengiyifunda yangithinta yangiphatha kabi. Khona le nkathi kuthiwa kuvalwe yonke into. I think kwaku level 5. Ungakwazi nokuya kamakhelwane. Kwaze kwakhishwa amasosha. Kwathiwa sekuvaliwe nezinyanga namasonto izangoma akekho umuntu ofanele practice. Awungathi mengifona ngibuza ukuthi odokotela besilungu kwathiwa ayibona bavulile. Ekuvuleni kwabo ngathola ukuthi nabezinja bavulile laba ekuthiwa amavethe. Ngase ngiyakhumbula ukuthi hayi phela ngene uSomahlaya kuphela ngiphinde ngibe lawyer kumele ngiwamele amalungelo abantu bakithi noma ngingekho kithi. Ngathi nithi ayilashwe izinja kusho ukuthi ngibalekile kunabantu bakithi abaguliswa izinto zesintu. Kwenzeka kanjani? So ngize ngifuneke abantu ababalaphi engizokhuluma nabo ku live lo engangikwenzile usisicabangile ezengichazela ukuthi hayi ukhona nami ubhuti wami owumelaphi. Sasilwa leyo nto futhi sayilwa yalwela. Bagcina bevunyeliwe ukuthi bavulwe base beyatshelwa ke imigomo ngoba kwathiwa ngazi ama mask nani kwaukuthi awizinja ziyawagcoka yini phela ngingabatshela ba social distance ngoba nako Dr Banangithi uyayi. So sayilwela ke kwavuthwa kanjalo ke kwakuthi masikhuluma ke no Dr Mnguni kwacaca ukuthi hayibo abantu banenkinga ngoba phela njengoba bekwi lockdown nje kuningi okonakalayo manibuka nje abaningi bamathenda phelile bebengakwazi ukuvuselela bengakwazi ukuye enyangeni zabe kwamanye ama province. Imendi phelile amadlisi engavuseleleki. So kuningi okonakele njengoba kade nje kuyi lockdown. No president enibavoteleni bathanda sebenesidina nje angithi abasakwazi kolanda into zokuqhuma. So kanti ngempela kuzovela ukuthi hayibo abantu kune gap ekhona eSouth Africa. Abantu abalwazi usiko and bayaliphazamisa nokuthi usiko ukuthakatha. Kunabantu abebengazi ngempela izinto abebefuna ukulungisa izinto from izinto zeyibongo to ukuthi ngiyafuna ukuyolobola ngazi kwenziwa kanjani. So bagcina ke kuuhlelo oluvuthwayo ngempela ukuthi hayibo ziningi inkinga mesingena abantu babuza ngeinto eziningi yedwa baba washiya notikolosha sasifanele sibenze njani.
kwashuba ngempela leyo channel kumanje ino 54,000 subscribers iyodwa. And uma ungawabuka ama topic akhona you'll realize ukuthi there was a gap eSouth Africa. Okushuthi mina akubanga ukuhlakanipha kwami. Nami kushuthi mina engakhethwa ukuthi nayi indimo okumele uyidlale. No Dr Mnguni naye walethelwa mina. Ingakho kubalekile emhlabeni ukuthi nobani ohlangana naye umthathe ngomoya omuhle ngoba wazi who's going through what. Awazi ukuthi ubani njengoba ugibele naye eTexini oyesifeni ofelwe njengoba ukhipha imali yomuntu ephaketheni mhlawumbe ukhipha imali yadokotela obeyosiza ingane yakho ngelinye ilanga asenayo imali yokuregister e-university ngoba wena usuyikhiphile ephaketheni wayothenga ngayo utshwala. Njengoba kade babona nje ama group niwabonela bemnandi kanjani bebengaculi bodwa bebehlangene. Kubalekile ukubambisana abelungu bathi collaboration. And ngiyasithanda istory sami no Dr Mnguni ngoba abantu abaningi baye bacabanga ukuthi amafoni into nje yokuhleba nabangani bakho ubuke ukuthi ubani ugqokeni ubuke Kim Kardashian ubuke wonke ama celebrities kanti ifoni yakho can be your business. Le phone oyiphethe can be your office. You choose ukuthi uzoyenza kanjani uzoyisebenzisa kanjani. So ngiyacabanga ukuthi namhlanje bakhona abazogqugquzeleka ozothi nami nginayo into engihleli phekwayo ngihlale ngingazi ukuthi ingafika kanjani eGoli ngingana ngisho imali yokuya eThekwini. Namhlanje uyazi ukuthi ungayithatha ifoni yakho uyishutha uyazi yofinyelelaphi. Ngelinye ilanga uyozwa nawe usubona umuntu okwenye indawo oyokuwelisa ulwandle. Ngelinye ilanga uyobona nawe usuhola ngethalente lakho kade belibukela phansi ohleli nabo noma nawe ulibukela phansi. Ngiyathemba ukuthi njoba sisonke lana sizojabula ngazi ngajabule yazi angikaze ngijabule kanje nazi nangijabulisa. Njoba sisonke nje sizojabula akukhona ukujabula kuphela kodwa sizofunda isifundo sokubaleka kokubambisana ukubaleka kokuthi umuntu ungambukeli phansi ngoba ngelinye ilanga uyena oyokudonsa kuyise phezulu. Kuye kuthiwe ngesiZulu not ngesiZulu ngesiAfrica, if you wanna go fast go alone, if you wanna go far go together. Kuye kuthiwe isihlahla nje obusibona sama orange ngisho ngathiwa sikhipha ama orange amlandi kanjani sona siwadla ama orange adliwa yithini kodwa ukuze thina siwadle lama orange fanele siyokhipha amanzi emfuleni siwafake esihlahleni ukuze sikhule nomfula nawo uwaphuza amanzi. So kubalekile ukuthi uzazi ukuthi onakho akukona kwakho okokuthi uyosiza omunye umuntu naye lo muntu anakho ukuthi ayosiza omunye umuntu. And kwenye inkathi akudingeki ukuthi uzube nemali ukusiza umuntu. Sometimes just a clear good morning, how are you can make somebody's day. And awazi ukuthi mhlawumbe ukusho nje umuntu ugibene naye eTexini ushinto enhle ngaye umncome noma ishethi usho nje into epositive mhlawumbe usumisa umuntu obethu yobulala umuntu. You just made their day. So asifunde ukuthi let us try sibambane singalindi futhi ukuthi siyolinda ngize ngiqashe umlungu. Ifoni yakho iwumlungu wakho. Ifoni yakho ziningi izinto ongazenza ngayo. Abafana nje laba kade becula ngisafuna nje ukubasabalalisa umhlaba wonke. Because you will never know. Ukuthi yini wena ophiwe yona engasona isinkwa sakho eyisinkwa somunye umuntu ongafanele uyidedele. Ngiyabonga kakhulu angazi nesikhabe esikhulu kangaka angikaze ngisibone. Angikaze ngisibone isikhabe esikhulu kangaka. So nje ningenza umuntu ngiyabonga kwabavela ko Cape Town ko Mpumalanga ngiyabonga kakhulu. Angikaze ngiphelelwa amazwi ngomuntu osebenza ngokukhuluma.
Kodwa hayi namhlanje ngempela angizazi ukuthi kufanele ngithini. Mhlawumbe amazwi asazobuya. Mhlawumbe ngelilanga ngokwenza ivideo ngibonge kahle nengqondo isithe ukubuya ngoba manje sengathi ngaloko ngithi aningincinzeni mina ngiyaqala ukuphelelwa amazwi ningixolele. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonge kakhulu kubaba ka World Cup bakithi. Engathi mengimsusa abantu abaningi bebethuka ukuthi beqala ukubona ubaba World Cup ngokwamehlo. Sazana online ngiqala ukubona kuthani. Seza la sazobona uMnguni cishe wakhulunywe yini ngibatshela. Cishe ngaboshwa. Sifike samcuthela la engazi nokuthi ngikhona nje South Africa. Wathe qhamuke sathi uyakhuluma ngaphuma emotweni ngambingele cishe wamelwa inhliziyo. Cishe wamelwa inhliziyo bantu umfundisi. Ngithi mina hawu kanti isithunywa sakhe asikutsheli ukuthi khona uzokwenza. Hawu. Le ithunywa iwelahlelelo network. Ngisando didwa naye esinye isangoma lapha erenki singena eTexini sithi yaphi le taxi ngithi phula. Kodwa esengifundile ukuthi cha izithunywa nazo kuyelahlekele network. Ngoba ukuthi awubaningani yami ubaba ka World Cup ngathi ngimsusa wenza kanti vele kuzoqondana ukuthi naye uzalo uMagumede kwase kube ukuthi useyitholela umndeni. Sasebenza kamnandi singazani. Sasebenza kamnandi kuze kube inamhlanje. Manje wazi wabona ucabanga before mina. Mina ngile ngivalelekile. Kodwa ke ngiyajabula nokuthi ngisibone sonke sibahle singasabafakile nama mask. Yizeke njengoba nazi ukuthi ngumuntu owalwelayo amalungelo abantu ngisazoyifaka naleyo complaint ukuthi kodwa sathi ama mask angabuya kodwa seyi prescription. Ngoba khona abantu okubuhlungu kubabuke ngathi bebebahle besagqoka ama mask. Sesizileke ukuthi amamaski seqala manje nje ukuthi awukambe khona into ekuthiwa umlomo onukayo. So enye into engisazoyilwa le. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Ngiyamthanda no. Ngiyabonga ngokuhle nokuhle lenhle. Indlela bosithenjiwe sesihlekise kangaka. Hayi kodwa mina khona konke okuthatha ikhawuni lokhu kweyithunywe kwelahlekelwe inetwork. Ebese sithemba kanjani thina manje ithunywa mayilahlekelwa inetwork. Okay, sisemaphethelweni manje uhlelo lethu la namhlanje. Ngizocela uArchbishop Gumede azosivalela umcimbi wanamhlanje. Asivalele ngokuthi asibongele. Bayibathi ngesilungu ivote of thanks. Phela silahlale sicophoze lapha kusithenjiwe. So uzosenzela ivote of thanks ukurepa up usuku lethu la namhlanje. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu. Amilele bonke bakhona egameni leNkosi Jesu. Amen. Amen. Ngibongene ezambezi zethu, ithando zethu. Amen. Amen. Awu. Ngikhumbula ubaba umkhulu njalo. Malandela embuza umfowabo bathi hawo. Wemfowethu uya ukuthi malandela. Ukhonto umile uyambuka uyahamba. Uthi uyaphi mfowethu? Uthi ngoba ulandela inkomo zabanye abantu ezakho ziphi. Amen bazalwane. Manje ngiyabonga kakhulu bafowethu. Isikhathi esincane bezokhuluma ngawo mntanami. Lo mntwana bazalwane ngidumela kangaka nje phesheya lo mntwana. Amen bazalwane. Ngwena ukuthi izungibona ngidumile phesheya. Hayi kancane ngoba ngisiphosa sendawo. Sengisiphosa phesheya. Amen bazalwane. Akusesona sakulelizwe. Angibonga kakhulu ke umsebenzi owenziwe wonke siyabonga kakhulu.
ungathi ke uNkulunkulu angasisiza asipha amandla yokuthi konke okwenziwe kube isibusiso kuNkulunkulu. Haleluya. Isikhathi esincane ngiyabonga kakhulu nonke nifikile engikuthandayo. Ngithanda ukuthi nonke akukho esenikwenzile kwathinta thina imphefumulo yethu. Kuyakhombisa ukuthi nizoba nathi ejabulweni yethu. Amen bazalwane. Umntanami ubaleka kakhulu izinto ezangihlukumeza nami kakhulu. Kodwa namhla uNkulunkulu wayishintsha wazenza zabazihle. Siyabonga kakhulu bazalwane. Angibeki imemezelo esinazo manje bese ngiyabusisa. Umndeni lo uzoya endlini ela around endlini engenhla sokuyenza ngenhla ngoba into enkulu kithi kakhulu ngaka sibona ufanele kwabe niyongena endlini yakwenu lapha nabagumede ngoba khona sokuxoxa ngiyabacela nabo bahambe baye khona endlini yangenhla la siyohlangana khona ukuthi ke abazalwane abazosala